Okay manje. Okay, asa. Mbukelo khona ekhaya. Ayikho indawo emnandi njengendawo yokuthi uhlala kuphi mhlawumbe ehlane. Lapho kukhala khona inyoni, lapho kungenamsindo khona. Noma cha khona inkinga obhekana nazo. Uma waphuma nje endaweni ethulile, ngathi le inkinga zakho ziyehla. Namhlanje ngifuna ukwenza kukodwa. Ngifuna ukunithandazela. Ngizoba linkinga enibhekana zababukela bakhona emakhaya. Othembela kumkhuleko engwenzako njengomthandazi mina. Kuyovele kushintshe kube khona umehluko. Hayi ngomlimi. Ngobona mhla kwangena lento mina eyangena kimi yangena kuwe. Uyayibona incubela phambili. Lento ufuna uyifile kahle into eyenzeka kuwe ngaphakathi. Uzobona. Uyijethe bona manje isicitho siyaphuma vele ngiyethemba nje umuntu akhuleka ngakhona. Uzobona umehluko. Ngibukele khona ekhaya. Ngizokhulekela umuntu oshonela ngabantu abakhe. Ngizokhuleka umuntu ongathola umendo. Ngizokhuleka umuntu ongathola umsebenzi. Ngizokhuleka umuntu ophelelwa izisu. Ngizokhulekela umuntu ohanjelwa ngamakhosikazi. Asisonkosikazi ekhaya uyahamba. Ngizokhuleka umuntu ongakhona ukuphatha imali sakhe esandla. Ngizokhuleka umuntu ohlushwe ingane zakhe eziphuza ebusuku nemini. Ngizokhuleka umuntu ohlushwe indoda yakhe. Ngikhuleka umuntu ohlushwe yini ngumkakhe. Kuningi engakubala okwahlukahlukene nenkinga esibhekene kuphi emhlabeni. Ngizokhuleka umuntu ukuthi lapha ehamba khona abantu abaningi abamfuna bamthandi. Lelo gazi emnyama ngilikhulisa lisuke bile emuva. Amadimoni onke abawathumela kini njengomthandazi njengoba ngilapha ehlane nje. Ngithemba ukuthi uNkulunkulu uyangibona njengoba ngihleli lapha. Namadlozi nawo ayangibona futhi ayangizwa engikucelako nanengizokusho. Mbulo khona ekhathembela kimi. Akusiwo wonke umuntu ongakhuleka kwenzeka izinto. Asiphiwa ngokufana seyiphiwe ezahlukahlukene. Kukhona abaphiwe ukubaza, uba umeselani, uba umechanic, uba yini engineering what. Ngiphaba ngumthandazi. Ngesiphiwe kwamampela esiphiwe ngathi futhi ngesethemba. Bamba lapha mbukelo khona ekhaya njengoba sengibale ukuthi yini engikhulekelako. Uma usele usale ngephutho ngixole laba khona le emakhaya ebusuku. Ngiyabakhuleka njengamanje. Ngiyacela bokhokho omkhulu lapho khona bonke asibangasekho emhlabeni. Ngikhulekela umbukelo khona ekhaya ngiyambika. Osenkingeni yakho amandoda asekhaya kubo, nedaza asekhaya kubo zimbheze imkhanyisele. Ngibika zonke izidalo nothiwa ungiluphi uhlobo lomuntu. Njengoba ngilapha ehlane ngizokhona abantu abadala abangasekho emhlabeni ukuthi mabakhanyise, bavule inhlanhla, bavule yonke into evalekile, bakhokhise amanzi amnyama. Ubunzima esinabe emhlabeni basibekezelelele, basilungisele futhi. Nekugula okukhona iCovid nako bakususe kungabikho. Moya ngcwele egameni lakho Jehova namandla mkhulu esabeka uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu ongcwele. Na umbukelo khona ekhaya Jehova namandla uNkulunkulu wasezulwini. Ngiyamkhuleka nje manje uNkulunkulu aphakade ke. Uyagula akakhona ukuhamba Jehova namandla ke. Usesibhedlela moya ngcwele. Usejele uNkulunkulu aphakathi besho into angayazi. uNkulunkulu wasezulwini Jehova namandla. Uhlushwa ngumyeni wakhe moya ngcwele Jehova mkhulu esabeka. Uhlushwa ngumkakhe uNkulunkulu aphakade. Akathola imisebenzi Jehova namandla kuba bezizwe. Sive sakho sonke ngicela ngisibeka kuwe Jehova ngikhethiwe la muntu. uNkulunkulu aphakade moya ngcwele Jehova mkhulu esabeka. uNkulunkulu namandla samazulwini. Khulekela ukhanya. Khulekela amandla bonke ababhizi ngeyiwasho zisebenze kubo. Abhizi ngemithi basebenzela. Abhizi ngemkhuleko basebenzela. Kuye khona ukukhanya esicele kusawo ngcwele ukuthi abantu bangcwele babagwazane, badubulane, babulalane. Ngikhulekela imizi namhlanje engenabazali Jehova namandla ngicela icinise. Ngifuna sakho ngcwele esivela kuwo Jehova namandla kusezulwini. Ngikhulekela ukukhanya ngiphethe ingozi ngicela lapha entabeni. Tingilozi moya ngcwele Jehova namandla matingive lenkukhulekela kule ngikubikako Jehova namandla onke amazwe ngiyawakhulekisa. uNkulunkulu aphakade konke kuzayo kubi. Kungasaveli Jehova namandla ukwesemazulwini. Ngilapha namanje Jehova namandla moya ngcwele. Ngilapha namanje Nkosi. La sona khona usathathele Jehova namandla. uNkulunkulu wesemazulwini moya ngcwele. Na umbukelo khona khaya njengamanje. Uyaphumelela futhi uzawuphila. Ashisa khandela imhlophe nelibovu neliyelo. Thele sinefu phansi. Abikele abantu abadala abhuyise nempepho. Kuvuleka izinto. Ozokhuluma kusukela manje obukele na video ngimngcwele ngithi makungena amandla kuye ngoba lamandla angimoya. Ngikhulekele nomzana semanzini uNkulunkulu aphakade. Nomzana entaba, imimoya sentabeni, imoya yekuzila. Imimoya sentabeni, Jehova namandla uNkulunkulu ongcwele. Ngiyakhulekela egameni lakho uNkulunkulu aphakade sekuzwakele ngeke ukukhala kwababukela bakhona emakhaya nabakhona wonke umhlaba njengamanje. Obukela le video le ushintshe yonke into evalekile kube khona umehluko empilweni yakhe. uNkulunkulu aphakade ngiyakubonga nje namhlanje mongcwele. Ngithi ngiphikise ngicela ngipha amandla amakhulu ekuphisa abukela bakhona emakhaya. Lapho ngihamba khona ngishiya abantu baphila Jehova egameni lakho kuze phakade. Haleluya. Siyabambukela khona ekhaya. Usekhulekile manje umthandazi uDlamini. Yonke inkinga yakho obhekane nayo sengikhulekele. Ngithemba ukuthi uNkulunkulu uzokusiza akuphilise akukhanyisele. Nalaba kuhlukumezako sengibambekile kuNkulunkulu. Ethembela kimi. Ngilandele kakhulu lapha
ku-YouTube kunande nakuphi lapho kuthiwa kunoDlamini khona umthandazi ufisa ukungibona ugijime uye khona ngiyafisa ukuphuma emaphepheni lapha bo Isolezwe nabo Ilanga nabo KZN-TV bomojalayo ufuna uNkulunkulu avumile ngizangibona khona ngikhuleka nje angenze imlingo umbukelo khona ekhaya but ngiyayivula inhlanhla kuwe ngiyayivula impilo eya phambili ngisemncane kona ngibonga eminyaka kodwa ke isiphiwo bathi sithi sisho laba abaphilisako noma laba abaphumelisayo khathi lesiningi abavamisi ukulasta basheshe bafe ngingakubona ke lokho asazi nami uNkulunkulu usengibele ngakhe iminyaka ukuthi ngendlini emhlabeni uNkulunkulu akubusise umbukelo khona ekhaya ngithanda kakhulu umbukelo khona ekhaya yonke inkinga lonayo ekhaya manje ngiyikhuleke noya kwazi ukuhamba ngifuna ukumbona hamba egameni lakho thank you very much umbukelo khona ekhaya siyabonga So guys, yeah.